incwadi kaGenesis 6 verse 1 kuya ku-12. Genesis 6 verse 1 kuya ku-12. Awufundele kudala sekhaya egameni likaJesu. Amen. Isihloko sithi ukwanda kobubi babantu. Verse 1. Kwathi abantu beqala ukwanda ebusweni bomhlaba, bezala amadodana kaNkulunkulu abona amadodakazi abantu ukuthi mahle, azithathela abafazi kuwo awathandayo. Wayesethi uJehova, umoya wami awuyikubusa njalo kumuntu, njengokuba eyinyama nje. Izinsuku zakhe ziyakuba yiminyaka 120. Ngalezo zinsuku kwakukhona iziqhwaga emhlabeni, nangasemumva futhi, lapho amadodana kaNkulunkulu engena kuwo amadodakazi abantu, awazalela abantwana. Lana ayengamadodana asendulo, anamandla, anegama lodumo. Kepha uJehova wabona ukuthi ububi bomuntu bukhulu emhlabeni, nokuthi zonke izizindlo zemicabango yenhliziyo yakhe zimbi njalo. Wayesezisola uJehova ukuthi wayebenzile abantu emhlabeni, wadabuka enhlizweni yakhe. uJehova wathi, abantu engibadalileyo ngizakubachitha ebusweni bomhlaba. Yebo, abantu nezinkomo, nezilwanyana ezinwabuzelayo, nezinyoni zezulu, ngokuba ngiyazisola ukuthi ngibenzile. Kepha uNowa wayetholile umusa emehlweni kaJehova. Lokhu kuyizizukulwane zikaNowa. uNowa wayindoda eqotho engenacala esizukulwaneni sakhe. uNowa wayehamba noNkulunkulu. uNowa wazala amadodana amathathu, nguShemi, noHamu, noJafethe. Umhlaba wabonakele ebusweni bukaJehova. Umhlaba wagcwala ubudlwangudlwangu. uNkulunkulu wabona ukuthi umhlaba wonakele, ngokuba inyama yonke yayonakalisile indlela yayo emhlabeni. Asithandazele imfundo. La sifunda khona abathandekayo. Sifunda indaba yokuthi abantu lesibanda kwakwanda ububi phakathi kwabantu. Vele ke kusukela ekuqaleni uma Adam na Eva uNkulunkulu ebadalile ngomfanekiso wakhe, babe sebaphuma esandleni sikaNkulunkulu. Inyoka yahlakanipha yathi ngeke ikhone ukukhohlisa uAdam, ngoba uyayazi yonke imithetho kaNkulunkulu. uEva wayengazi lutho, yangena kuye uSathane, wathumela yona, wangena kuye uma. Haleluya bathandekayo. Ngaleso sikhathi ke vele abantu uNkulunkulu bebangekho kuye. Lapho nje abantu phuma esandleni sakhe.
la ebona khona ukuthi no ngiyazisola ukuthi ngadalele abantu. Ngiyazisola ukuthi ngadalile. Hallelujah. Ngiyazisola ukuthi ngadalile. Wathi abantu beqala ukwanda ebusweni bomhlaba bezala amadodakazi, amadodana kaNkulunkulu abona amadodakazi abantu ukuthi mahle, azithathela abafazi kuwo awathandayo. Lento yokuthatha abafazi ikhona. Alesi sikhathi uNkulunkulu evuma ngaso. Wasethi uJehova, umoya wami awikubusa njalo umuntu, ngoba umuntu wayesephumile esandleni sikaNkulunkulu. uNkulunkulu wayengakaqedi uma abantu ebadala. Haleluya bathandekayo. Umoya wami angeke ubuse kumuntu njalo. Kukhuluma uNkulunkulu la. Mabheka nje igama umoya bhaleke ebatheni lathe khuluma ngomoya kaNkulunkulu la. Umoya wami awukubusa njalo kumuntu. Wathi ngiphindelela. Umoya wami awukubusa njalo kumuntu njengokuba eyinyama nje. Izinsuku zakhe ziyakuba iminyaka 120. Bebaphilana something. Kodwa manje ngenxa yobubi ayabona. Wathi no. Umuntu usophila lesi sikhathi. Angeke ebeka phansi kwalokho. Kodwa kuyenzeka bathandekayo uthi ukuthi uyafika khona sayibhathela kuyakuthi kunezinto ezinhle ozenzayo. Haleluya bathandekayo. Kunezinto ezinhle ozenzayo. Umoya wami angeke kusehlala kumuntu. Njengokuba inyama nje izinsuku zakhe. Abantu sebafaka banabo 80 banabo mjwayele ukuthi izokuthiwa ube na 120. Ube na 120. Welinyama. Bafa nje balapho nje bafa nje abantu bakalapho nje. Ufa nje ulungisile yini indaba yakho noNkulunkulu waJesu. Haleluya bathandekayo. Ulungisile yini
esaya school after ufanze ulungisile yini ngiyabona ukuthi iminyaka uNkulunkulu wayefika uma nje uphila uhambe ungakalungisi indaba yakho noNkulunkulu wathi Yesu Kristu ophilayo phelele ngeke solutho thina sala kuswela nasithi Yesu yaphila uJesu ayinkosi kube uwe ukuthi laminyaka uNkulunkulu ayibekile kiyafinyelela yini kuyo. Haleluya bathandekayo. Hayi mama ngabe ubuse umuntu Jena lokho enyama nje. Ngalezo zinsuku kwakukhona izikhwaka emhlabeni. Ikhwaka zikhona ikhwaka. Ngalezo zinsuku kwakukhona izikhwaka emhlabeni nangasemuva futhi lapho amadodana kaNkulunkulu engena kuwo amadodakazi abantu awazalela abantwana. Lana ayenamadodana asendulo anamandla anegama lodumo. Hallelujah. Hey Nkosi yami, izikhwaka ikhona nokuphakama khona nokuthi mina nje angifuni umuntu la ekhaya lami akhohlwe ukuthi ubolekile. Hallelujah bantwana, akhohlwe ukuthi ubolekiwe. Mzalwane, ubolekiwe empilo, ubolekiwe lesi zinto. uNkulunkulu ukubolekile. Phila ngendlela azothokoza ngayo uNkulunkulu ngezinto osuke uzenza, athokoze kuthi noma kufika leyo mnyaka afake ibhansela. Hallelujah. Yebo Jehova wabona ukuthi ububi bomuntu bukhulu emhlabeni nokuthi izizinto zemicabango yenhliziyo yakhe ziyibinjalo. Ile nje angazi njengoba kukhona angazi nani alingazi aningazi kodwa ngiyabona nje ngiyabona niyaphila kahle kahle. Injula yakho angiyazi, injula yakho awuyazi, yaziwa uNkulunkulu kuphela. Hallelujah. Kepha Jehova wabona ukuthi ububi bomuntu bukhulu emhlabeni nokuthi zonke izinto zemicabango yakhe zimpinjalo.
wathi abantu engibadalileyo ngizabachitha ebusweni bomhlaba. uNkulunkulu manje isinqumo ngeke wamphikisa. Uvele akhulume. Uvele akhulume. Ukuthi wenze kanjani? Uvele akhulume. Abantu bafuna, angazi noma bafuna ingazelo kahle. Hallelujah. Bafuna ingazelo kahle. Ahlala umuntu angakholwa. Ahlala umuntu angamukela uJesu. Ahlala umuntu akandaba. Ahlala nje umuntu aphile ngesimo seswe. Hallelujah bathandekayo. Hallelujah. Hey. Kepha uNowa wayetholile umusa emehlweni kaNkulunkulu. kaJehova. uNkulunkulu wathi wayebuka emhlabeni wathola uNowa wayelungile. Kodwa hayi ukuthi wayengenasono. Ngoba isono sasikhona. Noma wayengasezi sasikhona. Wayelungile. Eqotho. Phambi kaNkulunkulu. Wabona uNkulunkulu ukuthi lo muntu lo uma ngimthuma angaya lapha ngithuma khona. Hallelujah bathandekayo. Angaya lapho ngimthuma khona. Kepha uNowa wathola umusa emehlweni kaJehova. Nathi Nkosi yami sithola umusa kaNkulunkulu. Sihamba nawo lo musa asenzela wona ukuba sibe nabantwana bakhe. Noma ngabe uthuleli kodwa uphila ngomusa kaNkulunkulu. Umusa phela ngangingawazi nami kodwa mhlaka kubona uJesu. Ngibukela uJesu ngaqala lapho ukuzwa ngomusa kaNkulunkulu. Siya. Aqala lapho. Abona umusa kaNkulunkulu. Abona umusa kaNkulunkulu. Hallelujah. Iphila nje umusa. Akakho ukuthi ngenza kahle. Akakho ukuthi ingono. Ingono ngokuthi ngenze kahle. Phambi kaNkulunkulu. ngoJesu ayinkosi nomsindisi ophila kwakhe. Hallelujah. Hallelujah bazalwane. Kepha uNowa etholile umusa emehlweni kaJehova. Yawo nomusa. uNkulunkulu uyakwenzela umusa. Noma umubi kanjani, noma izinto ezinjani, umusa kaNkulunkulu ukwanele. Uyaqhubeka ukwanele.
Haleluya. Lokhu kuyisizukulwane sikaNowa. uNowa wayeyindoda eqotho engenacala esizukulwaneni sakhe. Noma wayehamba uNowa wayehamba noNkulunkulu. uNowa wayehamba noNkulunkulu. Mntana sekhaya bekathi mina hamba noNkulunkulu. Noma ngabe kunjani hamba noNkulunkulu. uNowa wahamba noNkulunkulu esikhathini sakhe. Wahamba noNkulunkulu esikhathini sakhe. uNkulunkulu wabona ukuthi uyamlandela. Haleluya bantwana. Uyini umuntu kuba umlandele kangaka? Uyini umuntu kuba bangamlandela kangaka? Haleluya. Aniculele bazalwane, uyini umuntu? Uyini umuntu noJafet. Yiwo la madodana uNkulunkulu ayethi kuNowa yakha umkhumbi Nowa ngoba abantu abafuni. Yakha umkhumbi wena namadodana akho. Bawakha lo mkhumbi. Abantu bengafuni ngena lomusa. Noma usuphalile umkhumbi. uNkulunkulu wathi Nowa hamba batshela abantu bangena emkhunjini. Bengawakhala hamba batshela bangena. Asuka yagama lekhehla. Ayikho lento ayikhulumayo. Wabona uNkulunkulu wathi Nowa yakha umkhumbi namadodana akho, amakhosikazi abo, ababhisi laphana phela. uNkulunkulu wakhuluma. uNkulunkulu wakhuluma. Nkosi yami. Kwathi lapho uNkulunkulu wamyala uNowa wathi ngenisa ilwane. Amaduna iduna elisikazi. Ngenisa ilwane esikhundleni sokuthi ngabe abantu bangene emkhunjini. Kodwa wangena izilwane. Zangena emkhunjini. Wathi maqedwa lapho
usiya basindiswa bona be-8 basindiswa umkhulu 8 nezilonda basindiswa nazo. Lasalina izulu ngiyacabanga ukuthi batho imvula kade sayidina bakithi imvula kade sayidina sisoba senjani babodwa bagqoba abakhubabo babodwa bebalungisele inhlanyelo kanti uNkulunkulu ukhulumile lana 40 days and 40 nights break izulu break bafa bonke abantu bathi no wasivulele wena akwazi ukuvula ngoba kuvalanga yena kwavala uNkulunkulu. Kwavala uNkulunkulu. Haleluya bathandekayo. Singagcina umhlaba wawonakele ebusweni bukaJehova. Umhlaba wagcwala ubudlabudlaba. uNkulunkulu wabona ukuthi umhlaba wonakele ngokuba inyama yonke yayonakalisile indlela yayo emhlabeni. Uyini umuntu kazi ngiyacela babe elder uze ngaphambili uzothandaza. Uyini umuntu? Umuntu yini? Uyini umuntu? Uyini umuntu? Usiya uyini umuntu? Noma ngibona ukuthi right. Noma ngibona ukuthi kwenza kahle. Kodwa phambi kaNkulunkulu akulutho. Ngaphandle kokuthi amnikela impilo yakhe kuJesu. Mandata kuyinikela impilo yakhe kuJesu. Bese uhamba naye. Bese uhamba naye. Bese uhamba naye. It will be so.